Okay. No, ngiyabuzwa ndoda. Buka ngihlangana no business partner yami in a minute. Ngizobuyela kuwena. Okay, no. Ngiyaqosa kakhulu ndoda. Okay. Bena solo. Sure. Ngibona ngiyaxolisa bafu. Ngilezi. Nawe yazi umfazi ngibanjani bane drama. Yabona ndoda. Business lethu libhekene nengwala. Futhi manje mina. Azangithi impela manje. Ngisho ngoba nganami sithathe sonke staff ebesinazi. Yabona nje ngaphambi kokuthi ungene la. Engikhuluma neyama client. Alineneneze. Kahle uShona usitayisela impuqo istaff. Ini? Damn man. Iyazi Shona. Ushona. Usenzela phansi Shona, yazi. Vele ungivumele mnganami. Vele ngihlale meeting nawe, uzichaze kahle ukuthi uyenzile into ayizithini. Awenze njalo. Awuzomkhela umhlangano naye. Uyosokwazi ukuthi vele siqede lobudlelwano esinabo naye. Ngoba kuyacaca ukuthi ngeke athenjwe. Yabona ufune lutho uzosihlanganisa naye. Yabona lapho mnganami. Unephuza impela lapha. Siselapha mnganami. Yini le deal entsha le bukhona ngayo. Uyabona ke. Bekumoza. Wena umngani wami wena. Andingasho nje ukuthi umfowethu. Ngakho ke angeke ngathanda ukuthi sixatshaniswe imali noma ibusiness nanawo. Mnganami kudala sikhona le ndini. Azi siyazivuka, sikhuzuka endleleni. Kodwa azi ngisadidekile namanje semnyameni sehlathi nje leminyama. Angakaqondi kahle ukuthi lokho kushona uhlangana kanjani nale deal entsha bukhuluma ngayo. Yabona lo mkhakha esongana wona. Being ama fraud and corruptions ayenzeka kulo mkhakha. So ngiyayixwayisa nje umngane wami ukuthi uyibheke sidila nama Nigerians. Kanti nganami yabona khuleka sinanje ngatshela mase kuzwa ngani yabo. Mase kuzwa ngasohlangathini lami. Yabona mina ngiyindoda ehlezi ibhekile yabo and strong and now futhi uyindoda engayithemba vele ekade ikhona le ndimi. Musho njalo ke akube njalo. Zingane zami seloko hamba kwabwenda ekhaya. Ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi ngime phakathi kwaleli ekhaya ngiqine. Nginike lonke uthando nokunakekela ngayo yonke indlela. Ma, siyakubona lokho. And futhi siyakwazi. Kodwa kungabe yini enzo mama ekhulume kanje? Azina nawa. Uma sebamtshelile uNondaba ukuthi mina ngibheke okay. Kodwa relax ama wami. Impilo engiqalile. Ngazi ngizophetha kanjani. Uyazi mfana ngikhulunyiswa yini? Ngikhulunyiswa ukuthi ngiyakuthanda. Ngikuthanda ngayo yonke inhliziyo yami. Futhi nginendaba nempilo yakho. Ngoba indodana yami. Ngakho mfana wami please hlukana nokudla izidakamizwa. Ngoba uyabona lokho kuzwisa mina ubuhlungu. Kanti ke wena moshela impilo yakho yonke. Thembelani uma unephuzo idakamizwa ayikhokheli. Into ezokwenzela yona nje
ukudicilelela ikusasa lakho phansi kanye nokungimoshela impilo yakho. Lalelani lani. Ngindalisise kahle futhi. Sengimdala ngokwenele manje. Angifuni umuntu ozontshatsha ukuthi ngenze ngempilo yami. Sezwana. Thembelani, umuntu wami awuyibuke nje. Yazi awusesiyena lo bhuti wethu omncane thina simaziyo. Usuvele washintsha nje, waphenduka isilwane into esingayazi. Ngempela uzothatha isikhathi esingakanani ukuthi uunderstand ukuthi lento edla izokubulala. Hayi bafa. Kahle ngamanje. Ungenza kangcono kunalokho bafa. Usangaba ilelo yadwa ufisa ukuba yiyo. Please bafa. Mfana wami. Saliswenzela mina. Ngoba ngifuna ukulahlekelwa wena. Yabona lokho uzobulala mina impilo yami yonke impilo yami. Ikona kuphi okunye ufuna kuze kushiwe? Ufuna ukubona uma ebulawa i-heart attack ngenxa yakho? Kalahle ngiyacaca ukuthi nonke la njani ngezothi ngithini. Impilo yami le. Angifuni umuntu ozongitshaja ukuthi ngithini ngayo. Angifuni ukukhuluma amagama engize ngisole ngawo. Singcono vele ngihambe la ekhaya. Sangifuna umuntu ozolokhu ngilandela. Yabona webhemuzi ayikho into edlula ukuhlela. Yabona ukuhlela kukunikeza indlela eqondile yento ofuna ukuyenza. Anganami ukhuluma kahle. Usukusho konke. Andayeke bangakusho kancane ukushona ukunawo. Ngiyajabula kakhulu ukuthi sikhulumile ngazo zonke lezi zinto. Kanye nethemba lezi zinto esikhuluma ngazo si-achieve nganami. Umuntu ufaka imali eningi kakhulu kule deal le-entsha. Ngakuhle kakhulu mina ngasheshe ikhokhe nganami. Mkhulu. Othi nje mfana wami ngikubuza wakwezwa usomaqhinga weqhinga. Samaqhinga. Othi kunabele emkhulu. Uyabona usomaqhinga weqhinga. Iqhinga elisetshenziswa osomaqhinga ukugudluza leze ilele esikhathi sokusebenza. Alright, nawe Mbulungu. Ngithini emgwaqweni? Umphathi ohlelo umphathi omcimbi. Nogwatsho kuya nezinja. Yazi mangibeka igcwala umlomo. Akuhamba kahle estradini. Umphathi sesiphenduka inhlekihle estradini. Sebesibona njengezinto ezingelutho. Bathi sibaphushela impoqompoqo qobo la umphathi. Bayakhala mphathi bathi le nombolo le akusona le staff esithole bakhathi ngasona. Hayi madoda. Kezwakala. Njengamanje simatasa sizama ukuthola umthengiselo omusha. Kanti ngathi sisenhlelweni zokuthola ishoni. Yenza njena-ke madoda. Anibuye lapha emgwaqweni. Lande yonke imikhiqizo. Bazise ukuthi umkhiqizo omusha usendleleni. Hayi mphathi ade ngimbona noShawn naye. Mbone kuseni phila mnandi. This bastard. How's it busy? Enjoy impilo. Anikathi business is suffering. Ngekusaba isikhathi eside. Befuna lo mfanazo ukuthi asibone abangani bakhe. And ufuna khokhele lokho.
Yeah. You're so hot. As I didn't know you this deep. Yeah. Hey, kodwa nawe phela sinakuthanda kakhulu ukudlala. Hey, ukuthi nje futhi nawe kodwa uyeyisa ukubona kodwa. Hawu wenze neighbor. Hayi bo baby. Ngongisiza iglasi yamanzi yabo. Amanzi. Nje sisukwehlisa ulaka. You must be joking. Hey. What the fuck? Kwenzakalani la? Baby. Kwenzakalani la? Mangenzisilime ngicela, mangihlalise wena ngikwazi wena. Kusakho wena ngikwazi wena. Ngikwazi wena. Baby. Ngicebo. Ngiyaxolisa isendo sami, ngiyaxolisa kakhulu. Xolisa amasimba wena. Ngiyaxolisa isendo sami. Yabona shut up wena. But unomcebo. Ngicebo. Baby. Wena shut up wena, ngikhuluma nawe wena sinayi, ngikhuluma nawe. Wathi ucela ukuba nomngane. Kwenzele yonke into. Kwenzakalani kuwena? Kwenzakalani ngawo? Unomcebo mfethu ungifonelile. Wathi ucela ukuba nomngane. Uzongihlanyisa nini? Ngase ngifika mina njengomngane. Akukho okunye okwenzakalile. Sekucela mfethu wehlisa umoya. Baby, ngiyaxolisa isendo sami. Ngihlisa umoya. Ukhona indoda esile kahle ekhanda engavelisa umoya. Unqunu embhedeni wami ulele nontombi yami. Unomfazi kodwa intombi yami ucela ukudedela. Okay, fine nike ozoyenza ke kenza noma yini ozoyenza. Yini ozoyenza? Yenza noma yini. Fuck them. Okay, uzokwenzani? Kanti ngikupheke uzokwenzani? Uzokwenzani? Baby. Yawazi lokho. First, yawazi lokho. No, hayi. Konkinga le bese. No. Kezwakala. Okay. Asenze kanje na Nkosi. Yes. Ukhumbuleke mkhulu ukuthi planning is everything. Once you lack it. Yes. All right, see. Ibona next us. So, sithando sami. Sokuyacabanga ngento esikhuluma. Mbili, omanyane please. But baby please. Ngicela ngiphethuka nje ngisebenze nawe kubekani. Ngiyiprove kuwena. Baby ayikho into engikhathaza nje ngokuhlala la endlini. Ngingenzi lutho the whole day. Zimbili. Yabona engikwenza nomngozi kakhulu. Akho-ke angifuni ukuthi ugcine uyimbandakanye. Yini awuphile impilo ethandayo la endlini. Iyona kanye into engasefunde. Ngikhathele ngoba trophy wife. Ngikhathele. Manzi. Please. Would you do me an honor as umfazi wakho? To work closely now. Sami, the only thing I'm going to do is ukuthi ungazisa ma-ins and outs of business. Yes, Papa. Then mina-ke, I might have a better plan. Just want to put it in place, baby. Yeah. Uyazi ukuthi I overheard you earlier on the phone cutting a deal with that Nigerian man. Yeah. And ngizwile futhi ukuthi he wants 10% of the income. What? Ngizwile futhi ukuthi you guys are planning ukuthi exclude uBhek Music from iDeal. And-ke wena-ke lokho-ke ekukhathaza. So silo sami ilapho-ke mina ngizobe sengingena khona. Kuba lalela. Yeah, I know nanokuthi-ke njengamanje nje you are wondering ukuthi uzoyichaza kanjani i-delay ngokuthuthwa kwe-merchandise. Yabona kuneqiniso sala sami. Planning yami la ileka khona impela. Ngoba angazi uchaza ngithini. Eyokudileka kwe-merchandise. Ngazi mina isota ukuyimove from one of my storage to another. Kwenza nje musingavele sivele sishaye nje. Inkonzo malanga ya-hijacking. Siyenze nje phambi kwakhe.
Kodwa into ngizithini ngizimisa kanjani lento le Sebenzi ngala business iyabheda ngalapho usazubheke mina kodwa futhi angikwazi ngitshela unkosikazi ngale ndaba angimele yazi lento ihlala nomgcobo phakathi Baba. Nkosikazi. Nesikhathi singanani lana? No. Ukuthi nje ngingaxabana nomngane nami uzakhele. Andinyaza thanda umbona ngiphatheke kabi. Ingakho nje ubungeza ngithi angithandi ukwazi ngalento. So ngifisa ukuthi ngizama zonke indlela ukuthi ngiqinise ngibe strong wena ngivela ngistrong sonke isikhathi but ngikhathazile kakhulu lento yami nizakhela kodwa akuyona into engikhathaza ngayo sithando sami angithi yazi ukuthi ngithanda mangabe yini yes angithi yazi njengoba ngikosikazi wakho ngikuseka noma ngabe yini obhekana nayo so ngangifihlele lutho baba ngikhona uNkulunkulu khona yebo sithando sami no ngiyazi noma ukuthi ngiyangithanda ngiyazi ukuthi angithanda futhi uthanda umbona ngijabula sonke isikhathi kodwa ngikuthembisa ayikho into engikhathaza ngayo ngempela nesithando sami shasha ngikuthembisa ma okay sithanda so-ke manje usho isithanda ngiphekani for isapho ngipheke noma uzokwenza something to eat uthanda sami mbuzo wakho uyazi nje mamazi ukuthi mina ngithanda kakhulu ukudla okuphekwe ekhaya kuphinde kuphekwe wena ngesithando sami okay ngoba phela wena umpheki obedlula bonke abapheki engahlangabezana nabo empilweni yami ifushe kanjalo ke ngizodlula ngize ngalapho ngikhiphe nje izinto esoyipheka ngilekelele njengomyeni wami phela thando sami mazini thando sami ngiyafisa impela ukusiza ama-point ukuthi into ezongishaya yodwa kunama-file aphuthumayo umele ngosubmit enkampani kungaze ubelisi kodwa ngiyabuya thando sami yezo ngiyakuthanda mina sisi yazi kunento engifuna sikhulume ngayo kusanda ku-serious indaba angazi ukuthi lento ngizoyisho kanjani kodwa ngicabanga ukuthi ngikhulelwe ini una 15 years kuphela uyenza kanjani into efana naleyo kona ubanike vele lo okumithisile bagreyphile kwenzakaleni ehlisa umoya sami ngicela ukuthi ungijaji ubaba kwale ngane sami uyithulele ini yes akazi ukuthi ngikhulelwe Thani uyadlala yazi it can't be Thani uyadlala yazi ngiyazama ukuthi ngikhole lento ongitshela yona akwenzeki ufuna ungitshela ukuthi uzithulele ncwane baba wengane yakho ulela kanjani nje nobhuti wakho awunamahloni uyazi angizange ngize ngiplane namlelo angithuyana sani abelokhu ngibiza lapha ngibizele erumini yakhe sibuka iphonda oyisani emva lokho wangibuza ngolunye usuku ukuthi ngiyafunela ukuthi sizame lento ngavuma sani and then one thing led into another sani nami ngiyafisa ngathi isikhathi esingamphela emuva sani ngicela ukuthi ungangijaji kodwa ungisombululo
Angazi ukuthi ngizophuma kanjani le nkinga esengiyifake kuyona ngiyacela. Sekulesikhathi esingakanani nenze lamanyala eniwenzayo emzini kama? Yazi Sibongile, nezengathi ukuthi inkinga vele sinazo ezi-enough la ekhaya. Manje futhi mina futhi ngiqhamuke neqhinga lokuthi uma somtshela kanjani ngalamanyala lawo. No, ungamtsheli uma ngiyacela la. Ungamtsheli uma uzongidla ngifele sani please. Ntombazane encane, ezinyanga ihamba lesisu sakho soqala sesikhule soqhuntsula isisu la. Uzoyichaza kanjani leyo nto kuma? At least ngizokwazi ukuthi ngisho lo muntu. Sibongile. Ngena. Sawubona ma. Umseshi. Ngingakusiza ndodana. Mina igama lami ngu-Detective Simelane. Ngifuna uThembelane Ncwane. Engabe ngisendaweni right? Okay, Detective Simelane. Mina nguNomaswazi Ncwane. uThembelani lokhuluma ngayi la Sibonyama. Konje ngakubuza nje umbuzo singabe ngifunelani mfana wami. uThembelane ma uyisuspect yabantu abantshontshe ikhopha ewethu 30,000 and ngeke size siphumule size simthole. Kuzakala kuyicala enzima impela. Kodwa manje ke wena ngabe unofazi obungakanani ukuthi indodana yami yambandakanya kuleli cala? Okay ma. The copper company in Phoenix has a CCTV footage that shows a man stealing a copper worth 30,000. And our technical team has identified that man as uThembelane Ncwane. Is there something you're not telling me? Oh, detective. Khona ngeke ngimphekele lo mfana. Ngoba manje inkinga usengene shi kuyidakamizwa. Oh, kushuthi ma umfana wakho uzothatha yona le copper le ayidayise ukuze athole lama drugs akhe. Ma bengicela ukuthi mefika umtshele ukuthi cela azosivashela lapha epolice station. Siyamdinga ukuthi simbuze nje imbuzwane embala. Singazi siphinde sibuke. Hayi ngiyezwa ndodana. Ngizomtshela mefika. Asiyosala kahle ma. Okay, ngiyabonga bambe kahle. What? Vuka wena. Ufuna ukusho nathi zaphela lo? Baby. Vayelisa. Ngoyembula nje manje. Baby, please, baby. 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 Yewena. Nathi baby mina wena. Uhlaka uthopha nomntwana. Uhlaka uthopha. Wena yafa wena. You cannot keep us here anymore, Andile. I'm hungry, I'm thirsty, Andile, I need toilet. Angikhulumela amasimba wena. Yes. Angikhulumela amasimba wena. Bathi nihleli ne-toilet imini yonke le nihleli ne-toilet la. Please, let's go. Yebo wena. Ngiyambulana indaba nawe neshede lakho wena. Ngiyambulana nje manje yeso. Andile, you don't want to go to jail for kidnapping. You wanna shut up wena. Andile. Ngokhuluma nawe. Andile. Yazi kade enfuthi sengikhathele sekufike la ukuthi wenze noma yini ofuna uyithi wena. Andile. You don't know how connected he is, Andile. Stop giving seconds just move away, man. Niyakahambe, Andile. Shut up wena. Ngizombulala lokho. Uthi usomandla we-untouchable ngithi. Ngithi mina ngusinayo wena. Wenhlaniphi. Ngizombulala lokho. Mbuke wena mbuke. Uyafona nje.
Mom, Dad, are you happy? Yini ke ndodazi? Yini manje usudokotela wengqondo manje? Olokhu usibuza manje sinembe yini? Lokwengane lo. Ukuthi ngiyangibona manijabulile. So I just want to confirm. Yes, sithando sami. We are happy. Yazi ngithanda ngawo. Ukuthi uhlanganiphile. Wena kuphela umuntu okwazi ukubona mangabe umama nobaba bejabulile. Ngithi sithando sami. Uthi ke ngiyabona uma khona into enhluphayo futhi ngikuze egazini lokho. Bese ke ulokho ke uzenza uDr. Phila uplay Dr. Phila. Bese siluleka la usiluleka la ngathi ingane zakho khohle ukuthi siyakuzala. Bakithi awumiyeke. Thatha amazungu. Ntombazane. It's true what I say life saga and below. I guess it's true what they say when they say life saga and below. I guess it's true what they say when they say life saga. So I saw nothing belungemeza Gyatalathwana gyabuyawa So I saw nothing belungemeza Gyatalathwana gyabuyawa Yini kuhlupha kangaka solo kuthule nje baba abakhuluma nami yini baba kwenzakalayo angithi uyazi ukuthi uNkulunkulu khona uyayilungisa inkinga zomuntu ulungisa noma ngabe yini baba whatever obhekane nayo kantayi khuleka nkosikazi akho maqanda file ukuthi nje kunezinto eziningi la emqondweni wami kodwa ngizilungisa kancane kancane step by step kugcina kulungile mina kusasho ngathi ngisafuna imanga ngisafuna ukuthethisana ngifuna ukuthula la ekhaya baba ngiyacela khuluma nami mina yini yazi ngiyabona ukuthi iyakudla lento ngaphakathi nisabathe ngithi ngiyakuziba uzibeke yini baba Nokuthula ngathi ngishilo ngathi ayikho into wrong yonke ihamba kahle kanti fanele ngikhulume kanjani nawe fanele ngiphinda into eyodwa la kwena hayi man come on Nokuthula baba uvade ubhamuluka ke wena uthethe ngazi ukuthi uthethelani ngikhuluma nawe kahle ngiyakubuza ukuthi inkinga kuphi kulezi inhlungu nje baba ngiqonda noma ilanga liyaphuma noma lashe kanti kephi inkinga yini inkinga yakho myeni wami ngikhona nje ngenkosi wakho ngifuna ukukuseka yini inkinga yakho baba ngiyazama ukukhuluma nawe kahle wena uvade ungithethise nje out of the blue kanti yini inkinga yakho ngempela yini lapho ungafuna ukuxoxisana nami nje ngenkosikazi wakho angisesidomo njengoba ngela ekhaya ngifuna ukuthi sikhulumisane sixoxisane yabona no baba angizwani nesicefe yazo singabe isicefe kwena angizwani nesicefe bekumuzi yazi angisabona nokucabanga ngizama ukucabanga la nawe busy wa la endlebeni zami ngicela ukuthula emzini wami ngicela please nkosikazi ngicela sasiyena ngikini ngikhethe isiqhubile ukuthi ngiyamthanda
ngizomthanda ngoze ngiyongena egodini usungishintshele baba akusasiyena lo myeni wami longenza ama-vows phambi kwabantu bengibhekile bozoqhubeka kwenze kanje baba Nkosi ungisize moya ungisize baba akho ngilahlekela umyeni wami. All right. Okay, man. All is set, and we're good to go tomorrow. Yeah. Listen, man. Don't expect any mistakes there. I trust your men aren't amateurs. I trust you. I think this is the beginning of a partnership. Great. Hey, all is set and you're good to go. And manje seyazi kumele wenze. Khohlwa kanjani udala? I guess it's true what they say when they say life's so So I saw nothing belumembeza Gyatala twana gyabulawa